Isambulo isahluko samashumi amabili nanye. Ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala kudlulile, nolwandle alusekho. Ngabona umuzi ongcwele iJerusalema elisha, wehla uvele ezulwini kuNkulunkulu, ulungisiwe njengomlobokazi ohlotshiselwe umyeni wakhe. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela esihlalweni sobukhosi lithi, "Bheka, ithabanekele likaNkulunkulu likubantu, liyakuhlala nabo, babe ngabantu bakhe, yena uNkulunkulu abe nabo. Azesule izenyembezi zonke emehlweni abo, ukufa akusayikuba khona, nokudabuka nokukhala, nobuhlungu akusayikuba khona, ngokuba okokuqala kudlulile." Wayesethi ohlezi esihlalweni sobukhosi, "Bheka, ngenza konke kube kusha." Wathi loba ngokuba lawa mazwi athembekile, aqinisile. Wayesethi kimi, "Sekwenzekile, ngingu-Alfa no-Omega, ukuqala nokugcina. Owomileyo ngiyakumphuzisa ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila. Onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto, futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye, yena abe yindodana kimi. Kepha amagwala, nabangakholwayo, nabanengekayo, nababulali, nezifebe, nabathakathi, nabakhonza izithombe, nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo, nesibabule okungukufa kwesibili." Kwase kufika enye yezingelosi eziyisikhombisa, ezazinezitsha eziyisikhombisa, zigcwele izinhlupho eziyisikhombisa zokugcina, yakhuluma nami, yathi, "Woza lapha ngikukhombise umlobokazi umkawundlu." Yamuka nami ngikumoya, yaya entabeni enkulu nephakemeyo, yangikhombisa umuzi ongcwele waseJerusalema, wehla ezulwini kuNkulunkulu, unenkazimulo kaNkulunkulu, ukukhanya kwawo kwakunjengetshe elinenani elikhulu sengathi yitshe lejaspi elicwebezelayo, unogange olukhulu oluphakemeyo, unamasango 12, nasemasangweni kukhona izingelosi eziyi12. Kulotshiwe kuwo amagama angawezizwe 12 zabantwana bakwa-Israyeli. Ngasempumalanga kwakukhona amasango 3, nangasenyakatho amasango 3, nangaseningizimu amasango 3, nangasentshonalanga amasango 3. Ugange lomuzi lwalunezisekelo eziyi12, naphezu kwazo amagama 12 abaphostoli abayi12 bewundlu. Owayekhuluma nami wayenohlanga lwegolide ukuba alinganise umuzi namasango awo nogange lwawo. Umuzi umi unezinhlangothi 4, nobude bawo bungangobubanzi bawo. Walinganisa umuzi ngohlanga. Amastadiyo ayizinkulungwane eziyi12, ubude nobubanzi nokuphakama kwawo kulingene. Walinganisa ugange lwawo izingalo eziyi144, yisilinganiso somuntu esingesengelosi. Nogange lwawo lwakhiwe ngejaspi. Umuzi wawungowegolide elihle, linjengengilazi ecwebezelayo. Izisekelo zogange lomuzi
zivunulisiwe ngawo onke amatshe anenani elikhulu. Isisekelo sokuqala siyijaspi, esesibili siyifire, esesithathu siyikhalkedoni, esesine siyimarigido, esesihlanu yisarikhanisi, esesithathu siyisaridiyo, esesikhombisa siyikhrisolithe, esesishiyagalombili yibherile, esesishiyagalolunye yithopazi, eyeshumi crisoprase, eyeshumi-nanye yihiyakinte, eyeshumi-nambili yi-ametheste. Amasango ayishumi-nambili ayengamapharele, ayishumi-nambili yilelo nalelo sango ngalinye laliyipharele elinye. Isitaladi somuzi sasiyigolide elicwengekileyo, linjengengilazi ekhanyayo. Angibonanga thempeli kuwo, ngokuba iNkosi uNkulunkulu Mninimandla onke iyithempeli lawo kanye newundlu. Umuzi awudingi ilanga nenyanga ukuba kukhanye kuwo, ngokuba inkazimulo kaNkulunkulu iyawukhanyisa, nesibani sawo siyiwundlu. Izizwe ziyakuhambe ekukhanyeni kwawo, namakhosi omhlaba aletha kuwo ubukhosi bawo, namasango awo awasoze avalwa emini, ngokuba ubusuku abuyikuba khona lapho. Bayakuletha ubukhosi nodumo lezizwe, akusoze kwangena lutho olungcolileyo kuwo, nowenza amanyala namanga kuphela balotshiwe encwadini yokuphila yewundlu.